Sisekulo nje leli page la sibheka khona noma siqhakambisa ukubaluleka komuntu wesifazane ezwenikazi lonke nje silakhele. Singabhekile ukuthi uyibophi ubulili, kodwa ke sikhuluma nathi ngokwesayidi lethu njengabantu abamnyama, njengamaZulu. Ngicabanga ukuthi sinayo into ethi owesifazane kithi kwaZulu siyamnikeza indawo yakhe, kangangoba kwaze kwanesiko lapho khona bekwazi ukuhlanganiswa khona bonke abesifazana abasayigcinile nabayiphethe kahle ngomntombi babo. Kuthiwa abahlangane nje benza imvilo yelo, bakhangise ngomntombi babo phambi kongangezwe lakhe okuyisilo sethu samabandla, ngoba lokho kusuke kuyothi kuyimvelo yethu. Mdala weinsuku mvele iqale nakuwe silo sethu nomthebe wethu, sibuke ukuthi sibahle kanjani abesifazane suke beyokhangisa ngobuhle babo kumveli iqale kuNkulunkulu. Kodwa phambi kwethu kusuke kukhona isilo okuyisona okufanele sizogcoba labo bantu besifazane, sibashayela ihlombe sithi siyabonga ingane zethu, lokho enikwenzayo kuhle, qhubekani njalo phambili, nikhule nokuyigcina ukuze isizwe sethu sihlale siyilento esiyiyo. Ngoba asikukubalekela ukuthi isizwe nesizwe siyisizwe ngokuthi kube nowesifazane. Angifuni ukubheka ukuthi ekuliphi izinga, kodwa ngifuna ukubheka lento yokuthi siyadinga nabafana bethu laba abancane, abafana baze bakhule babe ngamabhobhedleyana, babe ngamabhungu, ukuthi sibanikeze nabo noma babe nendawo ethi ayifane nale amantombazane nawo lapha abakhuliswa khona. Ngeyifundise izobatshena ukuthi ubaluleke ngani wesifazane, noma kubaluleke ngani ukuba umZulu, noma ukuba umuntu omnyama, ukuba umuntu ophilayo nje emhlabeni. Lokho kuyosiza ekuthenini bekhule bazi laba abafana ukuthi kufanele bawahloniphe amantombazane noma wesifazane, ngoba asinasizwe siyawuphumelela ngaphandle kwesifazane, ngoba kusho ubuhlakani bendoda bulele ekutheni kube nomuntu wesifazane uhlakaniphile eduze kwakhe. So siyayidinga ke izinto ezinjengalezo. Mhlawumbe uphakela umthakathi kufanele athathwe njengesibonelo kulezi ifundiso zakhe azenzayo njalo kwaNongoma, ekhulisa khona abafana ukuthi akasondezwe eduze yibo bonke abantu abaziphathimandla nabanentshisekelo yokukhulisa abafana. Bese kuthiwa phakela umthakathi kulokho osukwenzile noma osukuqalile, sicela ukuqalela kokho sikhuphuke siye phezulu ukuze sizoba nesizwe esibumbene, lapho khona singezokuba nezingane esithi ngezabafana nezamantombazane zime ifeselene kanje, kodwa zizokhula ziyinto eyodwa. Sikhule sibhukuda namantombazane, senza yonke into, sidlala yonke imidlalo edlalwayo, kwakungekho ukwehlukana, besikwazi ukubavikela odadewethu, namanje siyakwazi ukubavikela. Mhlawumbe ke nakule genge entshe khona singakwazi ukubheka kuloso simo esikhona kanjalo ukuthi sibakhulisa kanjani laba bantu bonke, kungagcini ukukhuliswa lamantombazane kuphela ukuthi awayigcini. Sithini ngalezi ingane zabafana? Asibheke lapha uwedwa nje ekhaya nawe uyihlalele uzele njengomuntu ozele wesilisa nowesifazane ukuthi ubakhulisa kanjani ngokuthi laba bantu babe into ehlangene bengabi kanje. Ayibe lapho ngani zakwethu.